Ya dadewethu, kunjani na? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. Unamashoni? Okay, asashini lapha ngemuva-ke manje. Nice. Ubani igama lakho? Igama lami ngu-Amanda, isibongo kaKhanyisi. Khanyisa. Khanyisi. Khanyezi. Okay, kuphi ekhaya? Mina ngikhulele eHammarsdale, e-Unit 3. Kodwa manje sengihlala eMariannhill. Mariannhill. Hey, nonke nisifuna imali lapha ko-toll gate mazidlula ne? Asayifuni. Uyafunda? Ya, ngiyafunda. Okay, ufunda kuphi? Ngise-Coastal. Okay. So, wenza ini e-Coastal, like ufuna ukuzibona kuphi mawuqeda ukufunda isikole? Inkinga iqala lana-ke. Lento engiyifundelayo angiyona nje into oyithandayo no bungena choice. Ya, ngizothini? Into engafike ngayithola esikoleni ngoba nginqena ukuhlala. Ngayenza. Futhi akuyona into enginenkinga nayo. Into engiyithandayo. So, let's hope ukuthi uthando layo lizodevelopa as uyifunda. Mhlawumbe kunezinto ezintsha ozoyidiscover uma usuyabona ukuthi into ongayenza, yabona. Yeah, so ngicela ungitshene-ke, kukusiza ngani ukugida ingoma? Like why ungadlali ibhola, i-netball? Why ungadlali i-rugby? Sekudlalwa namantombazane adlala i-rugby ne-soccer, wena why ukhetha ukugida ingoma? Ukugida ingoma mina kuyangisiza. Ngizothi angisiye umuntu mhlawumbe ngizothini othanda ukuphuma abe nabantu. So ukuphuma kwami nje ngengomeni ngihlangane nosidadewethu. Yabo, nami ngiyakhululeka, ngithola isikhathi nje sokuxoxa nabantu. Ngihleke nje, kuba mnandi. Awukazi Okay, ngiyaqhubeka sikisi. Ingoma futhi ayikhiphi into ey'ningi nje emqondweni. Yona nto engenza ukuthi ngikhululeke. Okay. So, angithi siyabona manje igosa likho la. Sicela sikhulume ngalo nje igosa nje umhlebe, it's either umhleba kambi or umhleba kahle, kukuwe. Okay. Okay. Asikhulume ngegoso-ke manje. Lumuntu onjani igoso? Ligoso mina engikubonile li-street. Li-street futhi indlela asithatha ngayo, sithatha njengengane zakhe. Mina ngiye ngithi uma ngimbuka ugoso nje ngibona ukuthi ya, yabo la nginoma. Indlela street ngayo, indlela siphatha ngayo, indlela sithanda ngayo. So wake wakushaya? Cha, akazangishaya. Awusho ukuthi uyalikwazela igoso. Cha. Pho indaba ngisuke phela ekhuluma ngenduku, kanti le nduku isuke izoshaya abantu uma ngabe kuwukuthi wena akakushayi. Hayi, ngicathi ubesithusa. Oh, uyasabisa. Hawu, ukudlala bekuthusa iy'ngane. Okay, asike niyokuhleba ngegoso manje lizobe lisizwe. So singakhuluma nje okupositive ngalo, mhlawumbe likusize kanjani? Hey, selifikile la siyokhuluma ngalo manje, ngibona ngathi lesikoba yabo. So ngicela ungitshene-ke, ikhona into eyake yakujabulisa kakhulu empilweni ongeke uze uyikhohlwe? Kuyangijabulisa kakhulu empilweni. Thimbo. Kuyangijabulisa kakhulu. Ayi, ayikho nje edlula umngane wami wesizwe. Ngoba khona nje ukungena kwami ngangingalindele. Angifuni nje ukuqamba amanga. Angikaze ngiyicabanga ukuthi ngize ngifike la ngikhona njengamanje. So uthini phethe ey'nganeni ey'ngaqoqekile? Angithi manje ingoma iyaniqoqa nina ukuthi like nibe ndawonye, nibe omunye umndeni okwazi ukukhuluma into yaphambili. So ingane engenzi lutho nje ekhaya, engenaso isipoti, engadlali ibhola, engagidi ingoma, uthini kuyona? Amazwi nje mhlawumpe ongayiqwashisa ngawo. Ngiyayiqwashisa ngayo. Ngibhekisa abesifazane nabesilisa. Ah, kukuwe. Okay, okokuqala ngibhekisa abesifazane. Njengentombazane kubalulekile ukuthi ube nesimilo. Uzazi ukuthi ufunani empilweni. Uzazi ukuthi ubani wakabani. Uphumaphi futhi uyaphi nempilo. Ukuqoqeka angeke ngize ngithi into ozoyithola ngaphandle. Kumele kuqale ngakuwena ngaphakathi ukuthi wazi ukuthi mina njengosibanibani ngifuna ukuyiphatha kanje njengentombazane. Iy'yalo sayithola kubazali, sayithola komakhelwane abanye, sayithola emphakathini. Nale ngomeni sayithola, angifuni nje ukuqamba amanga. Akufani nakwezinye iy'ndawo. Noma ngeke ngiyibale, akufani. Ngizosho ukuthi kubalulekile ukuthi kube nento ngizothi ozokhipha ngayo i-stress uma uwumuntu. One-stress. Okay. Thina ingoma noma mina ingoma, cha, iyangikhulula shame, ngithathe ngibeke emazulwini. Abanye ke kubo music, abanye ama-sports nje, ibhola nje kade usushilo, i-netball, nani nani. Umuntu nomuntu uyazazi ukuthi yena uthandani, mina hambisana naye. Okay. So ingoma iyakusiza ne? Number one. Ah, mfethu, all the best, mfethu. Sengathi ifiso zakho ingafezeka, develop nothando kulento oyifundayo, cause manje ngithi isikhathi siyahamba. So yeah, mfethu, sengathi nje ungaba grand nalento oyifisayo, engathi ngelinye ilanga ingaphumelela. Be right, bye bye.